Captain. Ngitho akubo usihlala abahlala. Osiyami. Umunye wosihlala bokuqala yabona. Uthi umunye umfundisi eshimali nina fanele nigade lento okushumayeza befundisi. Ngoba uyazi experience abadlula kuyona ukuthi usungaqhamuka ukuthi siphethwe abafundisi abanje kanti awazi ukubadlula uyabona. Yikho ngithi mhlamba ke kuzosihlala. Ngoba bayayazi experience odlule kuyo. Usewusihlalo nawe kule diocese. Sinosihlalo wase Midlands ngapha. Nosihlalo wase Dube North useshona populate. Cha kulungile kodwa ke sizohlanganela ezweni nje bazalwane. Angizosho ukuthi elincane ngikazi la kuncane. Uyabona izwi lenkosi ke likhi alidingi ukinterpret. Alidingi ngoba uma sithi izwi lenkosi lidinga ukuthi li-interpret kusho ukuthi khona la ngabhalekile kahle khona. Fanele masilifunde alikhulume nathi ngale ukuthi li-interpret. Kodwa abashumayeli nabakhulumayo balethi understanding phela. Hayi bazolenza ukuthi libe clear. Lithi licace ingakho uma uhlele ekhaya uyifundela iBhayibheli okufunda kuyona kuyangena kuyalandeleka ngoba liclear iBhayibheli. Liclear. Kodwa befundisa abashumayeli bazoletha understanding. Ukuthi nanti ke selithile thina silisebenzisa kanjani. Nansi into abayizela abefundisi abayenza iBhayibheli. Ayikhe ingakho ke singalifunda siphuma sihambe ngoba alidinge ukucaciswa licacile. Kodwa mase kukhona esikhuluma ngakho ngoba sesilethi understanding yokuthi ke nanti ke selikhona manje sizosebenza kanjani ngalo sesiphila manje. Asiye kumaHebheru chapter 4 bazalwane. Siyofunda uverse 14 sigcine ku16 wakhona. Siye kumaHebheru chapter 4 siyofunda uverse 14 sigcine ku16. Verse 14 siyogcina ku16 ofundeka kanje. Ngakho ke sinompriest omkhulu kakhulu odabulile amazulu uJesu indodana kaNkuluNkulu masibambelele kuso isivumo sethu ngokuba asinayo umpriest omkhulu ongenakuzwelana nobuthakathaka bethu kepha olingiwe kukho konke njengathi engenasono. Ngakho ke masisondele ngesibindi esihlalweni somusa ukuba samkeliswe isihawu sifumane umusa wokusizwa ngesikhathi esifaneleyo. Ngakho ke masisondele ngesibindi esihlalweni somusa ukuba samkeliswe isihawu sifumane umusa wokusizwa ngesikhathi esifaneleyo. Angizuba mude bazalwane kodwa uthi ngize ngala. Angizuba mude. Le incwadi yamaHebheru uthi angacaci kahle ukuthi ubani oyibhalile. Kodwa siyathola okuningi okubhaliwe kuyo. Abaningi abayifundayo bayabaveza ukuthi maye uyifunda uyilandela ungathi ibhalwe uPawulu kodwa kukho okuvela kahle ukuthi ibhalwe ubani. Into engiyithandayo ngencwadi yamaHebheru ukuthi is-introducela uJesu njengompriest. Futhi uma ufunda incwadi yanamhlanje ithi umpriest omkhulu. Hayi umpriest nje kodwa umpriest omkhulu. Incwadi zamagospel ekade sizifunda nesizaziyo uma kufunda amagospel esheshi mfundisi canon. Amagospel ethu akhuluma kakhulu ngoJesu eyinkosi. Siyakhumbula nangesikhathi ezwe emncamlezweni ukuthi babembuza ukuthi wena uyinkosi yabaJuda na. So simazi uJesu thina kuma gospel eyinkosi. Kodwa kuma Hebrews is introduced uJesu njengompriest. Asithi ukuhlehla kancane ke bazalwana ngizothatha isikhathi eside. Asithi ukuhlehla kancane. uJakob emebusisa amadodana akhe awu12 ama-portrait bayawazi kabefundisi. Uthi mesefika kuJuda uthi wena Juda uyibhongole ngonyama. Uzima lobukhosi luhleli kuwe. Ngamafushane wayethi azoba khona wonke amakhosi. Kodwa wafanele ukhosi. Uyeza ofanele ukhosi oqhamuka enzalweni yakho Juda. Yingakho wesiqhamuka kuJesu esephethe lobu bukhosi obabumemezelwe uJakob ebusisa amadodana. Now thina ke simazi uJesu njengenkosi. Kodwa la si-introducela uJesu njengompriest. Yini umpriest?
yini umpriest. Uma uhletha nakhona lapho uthola umpriest kwangabi nombani kufanele abe senzalweni kaAaron, inzalo kaLevi. Akuyena wonke umuntu oyizoba umpriest uma engazalwa kule nzalo kaAaron, inzalo kaLevi. Kusho ukuthi uma kufanele ube umpriest ngokwesikhathi sakudala kufanele uzalwe enzalweni kaAaron. Ungazaliwe enzalweni kaAaron kaLevi ngeke uze ube umpriest. Kodwa le ndaba iyonakala kubona amaHebrews boyifunda. Uyathola ukuthi kukhona manje nomuntu oseqhamuke ezoba umpriest engazalwa kodwa enzalweni kaAaron. Uma ke uJesu introduce kuthina introduce njengompriest kodwa engazalwa endalweni kaAaron. Kusho ukuthi khona uJesu izinto akwazi ukuzenza emhlabeni ezingalandeli order yabantu. Uma sifunda kuyona amaHebrews sithola ukuthi uJesu waba umpriest ngeorder kaMelchizedek. Now, i-order kaMelchizedek i-order ehlukile kwi-order yabantu. Asibuyele emuva. Ubani uMelchizedek? uMelchizedek ithi incwadi akaziyo ukuthi wazalwa kanjani. Futhi akaziyo ukuthi wafelaphi. uMelchizedek kwaba inkosi kodwa engabekwa ngabantu. uMelchizedek kwaba umpriest engazalwa kaLevi. Now ingakho uJesu kumaHebrews simdonsa njengompriest omkhulu ngeorder kaMelchizedek ngoba akazalwa kaLevi. Futhi akalandeli order yabantu. Ngifuna ukuthini babudlala? Ngifuna ukuthi zikhona izinto ezizokwenzeka esithi masiku uJesu singalandeli order yabantu. Zikhona izinto ezosilandela empilweni esothi kodwa masiku uJesu ngoba uJesu akahambi ngeorder yabantu, uhamba ngeorder yeZulu. Esithi masibuye zingenzeki ngendlela esenzeka ngayo kubantu. uJesu uyakwazi ukwenza ukuthi wena kade uplanile ubona izinto ukuthi ngeke ngikwazi ukuthenga imoto. Kodwa uJesu athi i-order yabantu ithi ngeke uyithenge imoto. Kodwa i-order yeZulu ithi wena ufanelekile ukuba nemoto. Now silanda uJesu ngeorder kusho ukuthi ukushumayela kwethu nokuphila kwethu masingekho kuJesu izinto zethu zizohamba ngeorder yabantu. Kodwa masibambelele kuye njengompriest omkhulu kunezinto esizokwabisela zona singazifanele ukuthi sizithole. Ngoba silandela uJesu ongalandeli order yabantu. Amen. Thina masifuna umsebenzi siya apply. Ngoba khona into esikhohlwayo ukuthi uma silandela lo simkhonzayo unokwenza izinto singalandeli order yabantu. Ngoba uJesu ube inkosi ube umpriest ngaphandle kweorder yabantu kweorder kaMelchizedek. Engalandelanga indlela abapriest ababekwa ngayo. Now khumbula ukuthi abapriest bebeya njalo benikela izono zethu. Kusho ukuthi njalo ngonyaka befanele bahambise imhlatshelo ukuze abantu bathethelele izono. Njalo ngonyaka bahambise imhlatshelo. Kodwa uJesu ufika uzowenza umhlatshelo yena. Ngiyayithanda le ndawo. Uma uqhubeka kuya ku verse 8 no verse ku chapter 8 no chapter 12 kumaHebrews uzothola ukuthi wahambe yokwenza umnikelo. Right? Engaphethe lutho. Usho ukuthi ulethe umnikelo. Unguwo yena umnikelo uqobo. Ulethe yena umnikelo uqobo. Kusho ukuthi wathelethe umnikelo. Waphinde waba nguwo umnikelo. Enikela kuye uqobo. Kusho ukuthi unguye umnikelo. Uhambisa kuye futhi umnikelo. Ukuze thina sonke sihlenge ngegazi elilodwa singaphinde sihlenge njalo. Singaphinde sinikelele njalo. Now, encwadini ke sifunda namhlanje ithi kasondele. Uverse 16 wakhona uthi ke ngakho ke masisondele ngesibindi. Hayi, sisondela ngesibindi sengichazile. Asikwazi ukungayi ngesibindi. Ngoba lo udlula iorder yabantu. Asikwazi ukungayi ngesibindi. Ngoba lo uhlula lezi zinto ezazi ezenziwa abantu. Noma ngabe abantu bebekade besibekela izinto ukuthi ngeke zenzeke impilweni zethu nezindenini yethu. Kodwa uJesu ungaphezulu kweorder yabantu nokufisa kwabo. Asisondele esihlalweni somusa ngokukhulu ukuzethemba. Ngoba masiye esihlalweni somusa ngokukhulu ukuzethemba khona lezi zinto esozimukela singazange safaneleka ngokweorder yabantu. Ngithi ngoba umfana sihamba naye ngapha emhlangano ngithi hey yazi yami ihlumezi uthena
hayi so gcina ngayo ukuyibuka ngoba imisebenzi esisebenzayo ngeke isibeke kule misi sengihamba ngedwa sengimshile ngithi mina hey kukhona okwenzeka ngeorder yabantu kodwa ngeke Jesu order ngelilanga sohlala nathi la ngoba kuyima sikuJesu ngeke order yabantu kuya ngeorder yezulu na kusho ukuthi thina ke simele ukusondela ngokukhulu ukuzethemba esihlaleni somusa ngoba umKristu omkhulu uzokwenza izinto ezenzeka ngeorder yabantu zingenzeki kodwa ngeyakhe iorder sikwazi ukubona sezenzeka awudlala usebenzile embuthweni kodwa khona enye into besifanele uyiqaphele ukuthi noma ngabe uyafisa wena ukuthi kwenzeke ezinye izinto zincike ekutheni lesikhola kuyi uthini ukugula ngafika kithi niyabona bazalwane abanye kufika ukugula bazi nanokuthi baguliswa obani angazi kanjani kodwa basuke bazi nokuthi baguliswa obani akusihluphi lokho ngoba sikholelwa kuye uwenza izinto zingenzeki ngeorder yabantu zenzeke ngeorder yezulu siyakhona kuthiwa basibekela imvulelo ngeke sidlule masiyeqini sithi kodwa okwenzeka ngeorder yezulu ngeke kuvuma ukuthi kwenzeke makudlula la sidlule baze babuzane ukuthi udlule kanjani ngoba bengafanele adlule yingoba thina sikulo okhola isikholela kuye wenza izinto ngeorder yezulu hayi ngeorder yabantu wenza izinto ngeorder yezulu hayi ngeyabantu so simele ukusondela esihlalweni sobukhosi ngoba masondela kuye kunalezi izinto esomukeliswa zona singazange sazicela hayi ngiyayithanda ke lesenzohlala phansi sihlala senzohlala phansi ngiyayithanda le zibuze wena zingakanani izinto nazo ongakazi wayikhulekela wayicela zingakanani izinto othi uma uhlala phansi uthi nginokuthi kodwa awukaze waguqa wacela ingoba siphila la izinto zenzeka ngeorder kaNkulunkulu hayi abantu uyubona wena ukuthi awuyidingi into kodwa uJesu abone ukuthi uyayidinga kunike kube nayo ungazange wayicela ngoba ukusondela kwethu esihlaleni sobukhosi yikho lokho kwenza ukuthi izinto ekade singazange sayifuna sizithole ngoba kubonakala ezulwini ukuthi siyayidinga singazange sayifuna ngizothi ke namhlanje bazalwane babudlala asondelene esihlaleni sobukhosi wena abantu abaretire ngihleze ngisho nasemsebenzini ngithi mawa retire kunezinto eziwu3 ezimbili ezenzekayo yabona uma ukhula nje nesikhathi esiningi sokudlala awunamali waqala wasebenza unesikhathi esiningi sokusebenza awunaso isikhathi sokudlala nesokudla imali ubona wa retire zombili sikhona isikhathi sokuganga nokudlala ukwenza yonke into unemali so abantu abaretire bahlushwa imali usho isikhathi ngiyabona uyaxaka nje ukuthi kambe namhlanje ngizobuka ngishonela hayi uxaka ukuthi imali ayikho uxakwa indawo azoya kuyona ngoba isikhathi esikhona so abantu abaretire ke banakho kokubili ngiye ngithi thina sine stress sokungabi namali kodwa abantu abaretire bane stress ukuthi bazoyisebenzisa kanjani imali ngeke ngisho umunye kula emadodaneni wayethi uyazi umholo wami lo empesheni uzofica omunye engakawusebenzisi ngiyazi ukuthinda ingoba isikhathi siningi nemali iningi uma ufuna ukubaphungulela istress bacela imali bayajabula kodwa ke asithi-ke nje babudladla nomndeni sondelane esihlalweni sobukhosi uNkulunkulu uzonenzela izimangaliso ngokusondela esihlalweni sobukhosi singatshelwa abantu nodokotela ukuthi iminyaka esiyiphila manje selemncane kodwa masondela esihlalweni sobukhosi kukhona lezi zinto uNkulunkulu azosimukelisa zona ezingahambi ngeorder yodokotela neyabantu ngisho ukuthi udokotela usetshelile ukuthi unesifo ngeke uphinde udabule kusona ikhensa uyahamba ukuthi kuzokwenzeka kodwa masincike esihlalweni sobukhosi
sincike kumpriest omkhulu okungenzeki izinto kuyena ngeorder yabantu okwenzeka ngeorder yezulu. Asisho ukuthi bazalwane yekani uphuza amaphilisi oBP noshukela. Asiwaphuzeni amaphilisi. Kodwa engikushoyo ukuthi khona sekunjalo. Bakhona abaphuzayo bahambe ngokusheshsha bewaphuza. Bese kubakhona abaphuzayo bahlala isikhathi eside bewaphuza. Umehluko ukuthi unuke kuphi. Kwa amasinuke esihlalweni sobukhosi. Siwaphuza siyandawonye sobamba iqueue sishaya soyalanda amaphilisi. Siyabuya ngenyanga elandelayo akasekho kade silale efika kuqala. Sekuyithina sonke silokhu siwalandile. Ngoba thina sikulo muntu ongahambi ngeorder yabantu, ohamba ngeorder yesu.